ukuthi ngilinde ngikhuleke sinika uNkulunkulu aqhubeke nokwenza umsebenzi. Bobehamba kuyahlemba kuyakhathala kodwa uyazama. Kufanele njalo uma ehamba Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Babona ummeli, babona ungcwele, uNkulunkulu nomusa sifika eceleni enkonzo. Siyabonga umsebenzi osuwenzile. Ngiyakhuleka ke Nkosi uqhubeke. Shilo Filipi 1:6 wathi sithembe leyo uthi wena uma usuqalile umsebenzi uyawufeza kuze kube usuku lokubuya kwakho uzolanda ibala. Nangumama usinikela kuwena. Ngiyakhuleka Nkosi ukuthi umphilise. Siyacela ukuthi uma kwenzeka siphinde sibuye simthole sezihambela. Nobaba uMncwane simletha kuwena. Ngiyacela Nkosi wena ungudokotela ohlulo dokotela. Wena owalalisa uAdamu wakhipha ubaba wakho uEva. Mayivuka uAdamu akabona ukuthi bewasikwa khona ukhishiwe kuye. Baphilise Nkosi bengathi abakaze bagule. Sithembe wena nomusa wakho. Sinika wena udumo lonke lombulo lwakho. Wena unokungafi. Wena unguNkulunkulu ongunaphakade. Dumo lonke lamandla nenkazimulo kungokwakho. Izikhathi zingakabi bikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyabonga uNkulunkulu uyisela umkhathi wohlelo. Sengisuka la.
wezinceku zenkosi abazalwane bonke abakhona lapha kuleli hholo, abaphathi bombono uNkulunkulu abanikezele wona, ngibingelela lonke egameni likaJesu Kristu Inkosi yamakhosi. Ngiyafisa ukuqala ngidlulise nje isixoliso sokuthi ngifike la sekulate ngahlala nje phansi ngenzela ukuthi ngilalele isizathu sokuthi umuntu usukaxakela ukuthi usathi wenza okunye kusemkhakha wona. Kodwa ngiyabonga uNkulunkulu usengilekelele ngaze ngafika. Namhlanje ke ngifisa nje ukudlulisa amazwi amafishane sekushunyayeliwe. Uma ngithola lesi simemo ngithe angize ngilethe isiqinisekiso. Amen. Isiqinisekiso sokuthi lo mkhosi ongaka olapha endimeni nasemzinyathi wemukelekile isigungu sabefundisi uma wenziwa akube seyinhlizweni zenu ukuthi kwamekelekile njengosihlalo wasemzinyathi nakhona lapha endimeni ngithunywe-ke isi-structure sabefundisi njengoba nazinani-ke njengamakholwa ukuthi makukhona okwenziwayo kugcine kungasenzeki kahle ngokufraternity yokukholwa kuvele kushaye ukukholwa konke. Silinyazwe ukuthi ukhona okulimazile. Amen. Sibhekene naso sigaba-ke ofethe ukuthi akadlulisi ukuthi asimthoseni uNkulunkulu ukuthi asilekelele. Sizokhumbula ukuthi kunodaba olukhulu kakhulu olubalulekile oselifikile ezindlebeni zethu sasanibona ngamehlo. Lakhona kukhona abazalwane asebedele bonke abasemaphumulo baphuma nasey'ndabeni ngendlela abakholelwa ngayo.
okwenza ukuthi unyakaze ngefraternity yokukholwa. Baphinde babakhona udaba olukhulu futhi oluqhamuke kwisi-LR elikhuluma ngezindaba zokukholwa lapho khona babakhona khuluma okuthe phecelezi ngebanga likaThixo. Ngizokhumbula futhi ngike nabona sekunamamashi kade enziwa egcwele izindawo ezihlukahlukeneyo. Umsebenzi omkhulu usekuthini thina njengabantu bakaKristu senze njani uma kunjalo. Thina siyakhuleka sibe ngabanxuseli simele umoya oyingcwele ukuthi lokho okungenzeki ngokwecebo likaThixo makube kanjalo, ngoba uma uyingane ekhaya usuke ulandela iminyaka yabazali bakho. Uma abazali bakho ungasabalaleli kusho ukuthi kusuke sekunenkinga phakathi kwakho nawe. Ingakho ukuthi iBhayibheli uJesu uyindodana kaNkulunkulu, yena yedwa unikezwe abantu bonke obakholwe kuye ukuze bakwazi ukufinyelela kulesi iqiniso. Amen. Ngifisa ukuthi engizelela bathandekayo enkosini ukuzoconfirma nje ukufaka isithembu sokuthi uma kwenzeka ukuba lenkonzo kule ndawo ilemukelekile, ngizwile nangonyaka ophelile ukuthi likhona, kwasho ukuthi umuntu abekho eduzane ngathubela umfundisi ukuthi abe khona abekanani. Kodwa ngiyafisa ukuthi next time ngicela ngisheshe kusazisa khona ngiyoba nama wonke babe khona. Ukusheshe sizwe kusenza ukuthi sikwazi ukuhlela ukuthi bonke ngibeze kungezijuxa kuphela, kodwa beze bonke ukuze bekwazi ukuba no-gist of understanding lomsebenzi ongaka uNkulunkulu awenzayo ngani bathandekayo. Khona ukuthi noma khona i-support evelayo kube lula ukuthi lelo hora lingibhukhile. Angithi ngibhukhile bazalwane nalikhokhela. Next time kufuze masenze kahle ngikhokhele. Ngoba kumsebenzi wethu ukuthi sithathe initiative yokuthi makenze umsebenzi wenkosi sithintele ukuze ningeze ungene equality. Sibhale incwadi ukuthi masipala sinike iholo ngalezi izathu singalikhokheli. Yikho ngisho ukuzwa lokho. Yikho ngisho ukuzwa kwethu nokwenza planning kuzonehlisa umthwalo kwezinye izinto hayi zonke. Kodwa njengoba kule ndawo kanjena kuyokwenza kube lula kumina. Sinawo thina manje ukuthi singakwenza lokho masipala sisebenzisana kakhulu. Masifika kuwe sobe singenze icala, masifika kuwe sobe singacela ukuthi kwenze into emaceleni, sisobe si-straight nje lo msebenzi kaNkulunkulu odinga ukuthi usupportwe uwe masipala, yini ongasisiza ngayo asisize umasipala udumisa uJesu. Elokugcina manje baseFilipi isahluko sesine engifisa nje ukuthi mhlawumbe ngisho amavesi ambalwa bese ngiyehla phakathi kohlelo. Ivesi lesithupha. Ningakhathazeki ngalutho kodwa kukho konke izicelo zenu mazaziwe nguNkulunkulu. Ngomkhuleko, ukunxusa nangokubonga. Ile vesi ke engifisa ukuthi ngidlulise ukuthi umsebenzi wethu bazalwane kusiko ukukhathazeka. Ngakhathazeki ngezwe sikulona nama-commission onke abakhona, kodwa thina sikhathazeki. Alibonge igama lenkosi. Okwethu ukwenza izicelo zethu zasizwe. Ukunxusa kwethu kuyena yedwa oyimpendulo yakho konke. Ngoba ngenkolelo ethi uma sikhona ngeqiniso siyakususa intaba isuke. Siyawukhuluma phezu kwezimo siphele. Siyawukhuluma phezu kwezifo zishaya. Uma sikhona sinamandla yokuthi even the government will listen to us. Uma sikhona sinamandla uma sikhona. Ikatho Jesu uJohn 14 verse 1 uthi ningakhathazeki, inhliziyo zenu zingakhathazeki. Kholwana. Uma nje kuwakholwa awube na stress eshiyo la, you are free. Because ukukholwa ukunikeza amandla yokuthi lokho okubonayo ukuthi awukwazi ukwenza lutho ngakho uyakuthasida kuNkulunkulu ukucela. Uthi Nkosi nase simo singafuni ukudlula. Akushado wabo, abingane yakho
ngabe isimo somsebenzi ngabe yithi Nkosi ashisa nabalahla kodwa ngicela ukwanikeza wena benze njalo phatha ohlelo nabahleli balomcimbi ukuthi cha ebengizele kuyilokho egameni leNkosi yethu Jesu ukuthi kuzoqinisekisa nje ukuthi sisonke bathandelayo sikanye ngane sonke konke ukula futhi kwenzeke kuzokwenzeka uJesu Kristu inkosi.
Ngizocela bakukhonza esibongeni okuba ngizosibonga. Baba egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, nanku umnikelo sebenikelile abantwana bakho. Ngiyacela ubabusise ngezwi lakho Malaki chapter 3 verse 10 kuya 12. Uthe masivivinye ngemnikelo nangokweshumi sibone uma yovula amafasitela ezulu. Wehlise isibusiso ngaphezu kwakwaneleyo. Avulele Nkosi amafasitela asezulwini. Babusise ngamunye ngamunye. Uthe futhi sibabusise ngoNumeri chapter 6 verse 24 kuya 26. Babusise Nkosi ubazungeze ubabiyele. Ukhanyise ubuso bakho phezu kwabo wenze umusa. Phinde uphakamise ubuso bakho phezu kwabo bakho ukuthula. Bayadinga ukuthula okuvela kuwena njengoba ushilo Nkosi Jesu. Wathi ukupha kwakho akufani nokupha kwezwe. Ngiyakhuleka-ke Nkosi ukuba amaHubo 39 verse 5 uzungeze kube yilona loyo ayonikelile kuphela naloyo onganikelanga nomndeni wakho bazungeze uzibeke isandla sakho phezu kwabo. Ngiyakhuleka Nkosi wenze iHubo 17 verse 8 othe umuntu uyamfihla njengenhlamvu yeso lakho. Fihla ilona loyo Nkosi ofikile namhlanje. Uphinde wenze iHubo 34 verse 7 othe ingelosi yakho iyamisa nazonke kwaba kwesabayo bakhulule. Mayimise nazonke kulona loyo Nkosi ufikile la nonikelile. Ekudineni kwakho konke Nkosi iza 54 verse 17 asikho isikhali esilolelwe yilona loyo ufikile la namhlanje sokuphumelela nolimo lomvukelayo uzolwahlulelwa. Sibuyisela kwena-ke Nkosi inkonzo uJesu Kristu inkosi. Amen. Ivangeli engiliphethe bafowethu, ivangeli engiliphethe lihamba mahhala alibizi mahhala. So masifika la akukho umuntu okhokhayo ngokuthi sifikile nokuthi sikhona. So umnikelo wonke njengoba unjalo sizobiza umama uMncwangu besitela naye umama uMncwangu. Sigqoka amaphilisi. Khamba komuntu. Uyi, angisamboni ugqoka amaphilisi. Hawu.
Siyabonga mama uMncwango osebenzise nankumnikelo wabazalwane mina angithathe lutho. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Kunenye yokubonga mama uMncwango. Ngizobonga bazalwane. Siyabonga babapostoli, siyabonga bazalwane basekhaya lezwi lonke uNkulunkulu anibusise ngokukhandela ikhaya lezwi ey'ndaweni zonke. Siyabonga bazalwane konke enikwenzile nekhaya lezwi Light Lenko ukuze liphumelele kungenxa yenu bazalwane. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anigcine sebuyela emuva endleleni nawendawo endlela kuzona. uNkulunkulu ahambe phambili njengomholi anihole. Siyabonga ubuhlungu mase sihlukana. Uthi umpostoli uPetru ezweni lenkosi uthi engathi singahlala nje bakhiwa ngodokodo. Kodwa-ke bazalwane ngeke kwenzeke ngoba kuyasetshenzwa kufanele nemsebenzini kufanele sihlukane. Ubuhlungu kuyavama ngembizo mase sihlukana. Sibonge kakhulu ngakho konke. Nabazalwane basekhaya lezwi uNkulunkulu anibusise ngani zakwethu lonke. Umnikelo ukuthi uzile wabakhona. Unikele kakhulu wazozwa iqiniso kaNkulunkulu. Baba uPhostoli Nhlaba siyabonga kakhulu bancike inkosi uNkulunkulu akubusise. Ingcebo zenkosi zonke uNkulunkulu azibusise. Ngiyakholwa ngokuzayo inkosi uJesu mayengakabuyi ukulanda ibandla layo. Hayi kuyobe kugcwele phambili. Ngoba ingcebo yenkosi ishilo ukuthi izawukhuluma amasheshe safaka isaziso bathintwa abazalwane bamabandla. Ikhaya lezwi liyigroup bazalwane ngiyacela ukuphinda akulona ibandla intaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Asikho-ke emkhankasweni wokuthi sifuna abazalwane bamabandla, kodwa ukuthi sonke sizwele leli qiniso okuyilona isekhaya lezwi elisiqophele sabala. Ngoba ubaba uMsebandi ncike inkosi akashumayeli bazalwane yena, kodwa ubaba uNkulunkulu ubeke emlonyeni wakhe ukuthi akhulume iqiniso. Isikhathi esiningi elingeke sathole ukukhulunywa emabandleni, ngoba makukhulunywa abazalwane bazohamba emabandleni. Wayesikamnikeza ubaba uMsebandi ensukwini zokuphela kulesi sikhathi la amaqiniso engasakhulunywa khona emabandleni. Njengoba-ke sisekhaya lezwi usuku nosuku sithola izwi uma ngabe ungena egruphini yasekhaya lezwi. Ungena ngokuthi ulethe igama lakho nesibongo sakho nendawo ohlala kuyona nedolobha, bese
ke ne-WhatsApp number yakho bese uyangena-ke egruphini yasekhaya lethu bazalwane buse njalo besithole iy'nkonzo qaphele nje ama-emoji awafaka Jesu Kristu inkosi. Ngiyabonga bazalwane mphathi wohlelo ngicela usale sengiqede sengisho ney'memezelo ngoba wememezelo ucela ukuthi ngisale sengisho konke bese ngiyamdedela kumphathi wohlelo uJesu Kristu inkosi. Siyacela bazalwane obaba ngathi bengahlala nje la abahleli khona bahlale nje obaba bahlale la beko abantu nje bakithi obaba kodwa kakhulu abantu abawobaba bahlale nje ngoba behleli kule ndawo kule row bahleli kuyo siyacela bahlale phansi uma sesizothola okuya ngasethunjini bahlale nje la bese ukuthi futhi nabazalwane bonke bahlale nje ngoba behleli banganyakazi inkosi isiphila abantwana ekhaya lezwi bazonulekelela nje lihleli phansi uJesu Kristu inkosi. Noma engasasho ngisihlalelane kodwa kufanele kukhulekele lokho kuhlalelwayo. uJesu Kristu inkosi. Siyaxolisa bazalwane. Ngiyabonga mama. Njengoba sihlala bazalwanelana sizobe sesithola ukudla. Siyacela sikhuleke ukudla. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba wethu ongcwele namanje Nkosi yamini sesondlele Baba wasiphakela ngencebo yakho izwi lakho. Siyabonga Baba sinikeza udumo sidlile kakhulu umoya sidlile uNkulunkulu wami ongcwele. Siyabonga Baba sithi kusisi incebo yakho okhulumile ngayo ngezwi lakho ufundisa impilo yethu. Baba wethu namandla wonke sesiyadlula kusiyami sidlulela Baba endlini kwenyama. Siyacela Baba usibusisele khona usandisele khona njalo uJesu Kristu uyinkosi. Yesu Kristu inkosi. Amen. uJesu uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo udumo nesibongo kufanele wena. Akekho uNkulunkulu esingamlinganisa noma simfanise nawe. Sikunikeza udumo Nkosi ngoba lungo lwakho wena wedwa odalile izulu wadala umhlaba wadala ulwandle nakho konke okulo wamenza nomuntu ngomfanekiso wakho ukuba Nkosi akukhonza kufuze. Siyabonga izwi lakho nasemini uNkulunkulu wethu libe Nkosi uphila ngisho nasemithanjeni yethu.
sihambe endleleni libe ukukhanya nasezinyaweni zethu. Busisa ilona lofikile, ikakhulukazi nesibusiso sokuqonda nesibusiso ngosiso kwenza intando yakho ngokwezwi lakho, udumo olumo lwakho nezibongozini zakho uJesu Kristu inkosi. Amen. Umusa wenkosi yethu Jesu Kristu nothando lukaNkulunkulu Baba nobudlelwane bukaMoya Ngcwele makube naloyo phakathi kwethu izibuye inkosi uJesu landibandla layo uJesu Kristu inkosi. Amen. Nihambe nibe nokuthula kwenkosi. So